got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, put some respect on my name. Hola boy, Sure. khamba kanjani? Correct. Moshela phi kusina nje? eDurban North. Hamba kanye eDurban North. Requested. Oh, requeste ba. No, urequestele enye indawo kuthiwa Ryland. Izofika nje manje in 2 minutes. Oh, wesiphele ecele. Yeah, mina siphelele. Ah, mina niku Raineni. Mina bethu Raineni, awuzwa yini? No, but India lele bethu. Wena kanjani? Umnyama wena. Lalela nje ambuka. Yebo intshebe. Awamehlo, mina Raineni, relax, musukuphenika. Mhlanya wena. Ngifuna ukuhamba noma ufuna ukuhamba? Yeah, ngiyafuna ukuhamba. Relaxa. But hayi nawe. Awukahle futhi nawe. Yazi manje Ghost bethu ningane ezu3 bethini ushayela ugogo nomkhulu noma wayo kanye ne-step daughter bethu yabo. Manje bethu ngidinga le mali bethu mina nami ngiyacela bethu. Manje mina bethu lapho ngenaphi mina bethu? Bethu njenge out bethu yasiyaphelelana bethu. Manje bethu anginanyuwa bethu hlanje sinyuka ngihlethe ingane bethu. Baba of 3 ngizwele njenge out. Yafana bese samba ngani? Akhuleka imoto yeza manje relax. Yazi bethu nawe uzibishaya u44 mahlelisana bethu. Shubile. No. Kodwa yeza relax in 5 minutes. Manje ulazelaphi igama lami? Awufethu sangiboni njani mina uMandla sesifunde nawe ka grade 3 wena lo ayiboshela sukhule kanje sunanentshebe sabayiza namanje sukhule kanje sathithiza namanje awuthithiza kaphi esikoleni sunanentshebe Manje imoto iza nini? yes imoto relax chaza izibihlala for mahlalisana thola wena kancane Kwenze mafethu hey bese ngisoya waqhuma icondom la emuva eBack City face nami ngibambezele leyo nto bese kathi ngizamele uyiclean Nick isimoto ubale njama hayi okay boy boy sambeni mfethu sambeni Skazi sisimosha isikhazi Dwadala Nick sambeni umicondom la ngena ngala sambeni lungisele leyo nto leyo kube moto sambeni mfethu Mfethu manje icondom leqhumela na awukahle mfethu sambeni nje mfethu nayi imoto sifikile mfethu yini manje sambeni mfethu sikliniwe leyo nto uzwile ukuthi ukliniwe silungisile leyo nto ngene emotweni sihambe mfethu silungiswe kudala leyo nto mfethu manje asambe Nick ngene emotweni uyaplo hayi ukahle mfethu yazi wena amabhosha ngena amabhosha hawu manje samba naye hawu mfethu sambeni yini manje ufuna ukuhlala wonke amasithi yini mfethu ngoba la kamsawu 2 mfethu khona uhlala wena hawu hey mfethu lomjida mfethu nesicephe mfethu afana basenyulenzi mfethu hayi ukuhlala wonke amasithi ufuna ngishiye nje yami uhlale wenzini You're going the wrong way. Mfethu ithasiqonde nje wayisijika la qhubeka mfethu lomjisa mfethu zishaphi ngaki namaphoyisa ngalana mfethu hey bese unesicefe lomjida driver wena mfethu sa unesidi sezebelo hey mfethu la bafana basenyulenzi ngifuna na iDurban North primary right bayibhoshela grade 3 le nyoni le uzwe nje mfethu Qinisele ekhona imosha petrol mfethu imosha petrol asinawo petrol mfethu wena sokushiyele uyakhona kuphela mfethu unesicefeke lomjida unesicefe ngaze khona yokunuka yini bafisi ngiyashisela ngiyacela fusek ekhona yani man ubra wakho lo hey bese nesidinga lo njina afana besinyulenzi banama-cards la banesidina hey fusek wena wenzani mfana wakho manje wendani manje oluvulayo uzobolela lwindi wena nesicefe wena ifile lo wind vele sa hey nesidina lofana lo lona fana bayikini jinji bafisani kodwa hayi mfethu awukahle mfethu awukahle hey mfethu hayi ngazi futhi wena amawindane mfethu bese kushiye la wena snipe awona amabhosha wena wenzani lo bra wakho mfethu umthathephi lo mfethu hey mfethu yabo sibulela amawindane amshiye sa mfethu mshiye mfethu ayeke mfethu hayi samshiye mfethu sayidinga imali yakhe njalo asale mfethu hayi ngeke mfethu sayidinga le nyuka yakhe sinawo petrol nje Then turn right. jiya kahle mfethu hey fusek uqhumisa ngempama ke manje funya la khona noma inspector lona manje nayi license nje lo kwazi lapho ikona ukudriver lokho
Shit. Shayela kahle. Ayifusek wena. Senzite engcono lo ngiyambona. Turn left. Thatha right nigga. Sathu left. Ngivela umsebenzi. Sathule. Awuthule vezwe. Awuthule vezwe. Hey. Yibonani. Abafethu. Sesa kamantombazane manje. Ntombazane. Awusajika lana manje simele emuva. Hayi it's relax abethu. Fukusha lo mjito ngithe ufuna sale bethu. Okay. Angishaya la fast call. Nomjito kahle wena. Uthatha imoto nomjito. Imoto izinto ehle ngabhlungu odlalisa kahle mfethu. Awuyindaba manje ka wena. Ngimthithise ke. Fasa. Manje thina siyathinda. Siyabona. Wasabosho. Wasabosho. Usho nani? noma sokuthola kwi-friend owaphila nogulu wenza ngisdento nocweb khasi nabafazi ebusuku nasekhaya ngisalala lo mehosh nama-amthi ngingawuzi ngizona ngishaya iplaka nganginditshi kuyimibheka ihanya sengidoja namaglasi kukulami le mali nabugebengu bungilinge ngathi sigele ngiyasijinde kasi bathi ngiyaspina mangiblowa namagitha ngiyintwane phaphe ngiwulova bephele ngingasiphuma ngamakhala ngeketesilo bayadlala silo ngalo Fuck, sa. Isaseba mina iphone manje. Ami phone usuna nje. Sure boy. Lo mjiza wakho bangisicanga bangisicave beze uhlala lo mjiza lo sona seyipha khona imoto. Debenot. Athule lo beze usuhlangana phambili ke niga yezwa sihlangane egarage. Moja, sho ngiyachika la manje ngiyachika ngibhekisa Debenot. Okay, so far, correct. Shit. Shit, another motor le. Yes, bugile. Bilo yami yashintsha kaqala ngaba nezithi kasithola slimu menjisa. Bro. Sure, dog. Why do you look so down? What's wrong? Hey, dog. Dog. I need money, dog. Money for money. what? You just got paid. No, income wasn't enough, dog. Income is just not enough, Baba. I need more money. For what? My man, I got too much commitments. Baby mama drama, I need to pay for my car, I need to pay rent, I need to buy food. There's a lot of things I need to do, man. And income is just not enough, my man. Just not enough. Oh, I mean, I can show you how to make money. Yeah. Okay. Have you heard about OxFX? What's heard this? about them? No. You know Forex? No. Foreign exchange? I've heard the name foreign exchange. Okay. Maybe if you can tell me here and there, maybe I'll understand. Yeah, sure. Let me show you how it works. Well, first of all, you should go to Google Store and download the OxFX trading app. It's an official forex trading platform that allows you to access your personal areas and to manage your trading account via your smartphone and tablets running your Android. That's how it works. Okay, that's easy. Well, easy. Me being a nice guy, I Yeah. can give you $5,000 US. 5,000. All my problems are gone. They are gone. You see now. Look at. Baby mama drama's gonna get her money. My car is gonna be paid. I'm gonna buy food. My man, you're an angel. You No, see you. no. That's why I like you. My man, you're a star. Wait. This is for your demo account. Demo accounts for you to practice, sharpen your skills, and then you get to play with the big boys. I also use the $5,000 US to learn, which is why I'm here explaining all of this to you. Bring it up. Let me show you my balance. Okay. This is my balance. You see? That's what? My man, I struggle with you every day, and you have so much money.
It's all about practice. No, but that's too much, my man. Put me in there. Let me teach you how it works. Yeah, okay. This is what you do. All right. Sure. You see here, Yeah. you buy when the rate is low Okay. and you sell when it is the highest. Oh, okay. Buy low, sell high. Exactly. Buy low, sell high. Exactly. Uh, So what I'm going to do is that I'm going to give you a promo code. Uh-huh. This promo code will Yeah. double your first time deposits. Okay. If you That's put good. $100, Uh-huh. you'll get $200. Okay. Put $200, you get $400. No, I'm interested, man. Simple. I'm interested, my man. Yo, this is gonna help me, dad. This is gonna help me a lot. This will come as an extra income. I'm gonna have to pay for my car, pay for my drama, my family. Yeah. This will come in very handy, my man. You're a nice guy. It's easy. Just go to You're your a Play nice Store. guy. Go Play to Store. Yeah. Octa FX, right? Octa FX. My man. I know. I love you. No, I don't love you. But my man, Octa FX. Just go to your Play Store, ne? I'm still getting 5,000, right? For your demo account. 5,000. Demo account. But it's 5,000. Yeah. Still for- 5,000. For you to practice. But 5,000. Yeah. Yeah, number one.